Wow bashana kushubile bashana kusazoqhuma isibhamu waya kusazokhophoza igazi mlibe bashana eMzansi emalangeni bashana icrime rate idla lubi bashana imali ekhanda izipoki ayikhokobelwa go bashana Igebengu bashana zivuke nje bovu bashana zivuke umbhejazane zibhodla umlilo kushubile bashana Syndicate bashana kuthiwa zithumela umlayezo wokuthi bashana akukhululwe iboss yabo bashana Vusumuzi Cats Matlala bashana Anganjalo bashana bathi umnotho waseMzansi bashana bazowuguqisa ngamadolo kushube bashana bathi uMzansi bazowugebhula bashana bawungqongqise kushunqe bashana Hayi madoda amakhulu ngekule inhlonipho anginithembisi lutho Law enforcement ithwelwe kwaZulu Natal. EzaKwaZulu eThekwini ziyongena ngebhuzu lapha eJuzu bafana kuchitheka igigi. Kohayiza isalukwazi sakamakhelwane. Zitshayeni kodwa labafana ngobugebengu. Ngivale ngabona ukuthi lezi iTheku lizomboza igoli ngefele emnyama akuzophela kahle. Ngimbalele umkwanazi kwayisholo umama uMkhawula Bathe inkosi Malanga bafana eziyongena lapho ngebhuzu kushube lapha ekhuli Yazamuli R5 man to man face to face kushiyana ukwenza kondiza ugebhezi ndodini isholonto bafana ishinqibhobho ishindolonti umkhulukuthi othi ushaya umthangala athole zakadlodlo zimlindile ngaphesheya mthapha ngesifuba lezi zemkhabe ngebhuzu ayothi dinsi lapha zamkhokhisa isifuba dabuka umswane ndodeni ngale inhlamvu lezi kuthiwa ama high caliber Koqosha ishobe ndodini lilalela amazolo kubhede akukho kubamsana ezweni bashana esazosholonto bashana lo Ciao Plarm Tuqa uyibheka into